Ngike ngakhuluma nensizwa yaseMpindela. Khona indawo kuthiwa iseMpindela ngala. Isilandela kakhulu la ku Transformation Live. Thina abantu abaningi abasilandelayo ngabantu abasuke bethintwe mhlambe ngolunye lodaba esisuke kade sikhuluma ngalo ngenxa ukuthi mhlambe lwehla kuyena noma lwehle emndenini noma lwehlela isihlobo sakhe o lwehlela umngane. Kodwa nje abaningi abasibukayo la ingoba basibuka ngenxa ukuthi nabo kukhona abasuke befuna ukusho. So ngike ngathintwa nganye insizwa yaseMpindela ithi lensizwa mfowacebe ekhulu nami ngangehlelwa yinto engiphila nayo nje manje kodwa kusho ukuthi uyibona manje lento. Ithi lensizwa kuke kwathi ithi yasebenza umsebenzi yawuthola ngo2006 ayifundile. Kwathi ngo2006 yathola nje itoho elingconywana eliphilayo. Kwahamba isikhathi ngo2011 yayisi iba permanent emsebenzini ya register. Ithi ke yayisiqala kuyenza izinto ngoba umsebenzi wenzayo nawo bingafundile kodwa iholo lawo liyafana nabantu abafundile. Ngoba ithi yakwazi na ukuthenga imoto mayifuna uyothenga imoto nokwakha umuzi nje yakwazi. Ithi ke lensizwa kuthe uma isithola umsebenzi isi permanent ngo2011 yabe yakha kubo yabo yenza izinto kwase kuthi ngo2015 yayisithumela abantu beyolobole ekhweni layo. Yathenga ke inkomo konke nje ngoba from 2011 2012 2013 2014 yayisalungisa nje ekhaya isalungisa yathenga nanemoto. Yayisithenga ke inkomo ke yayisithenga inkomo ke nezinto nezibizo nani zokuyokushuthi nje ekhweni layo baya beyolobulisa kanye babezofike beqede nayo yayiyile. Iyolobula umama wengane zayo onezingane ezimbili enye ingane yokuqala ayithola ngo2007 mangaphosisi kodwa enye wayithola ngo2013 lapho. So iyolobula lo mama wengane enezingane naye ezimbili. Ithi ke linsizwa ngelanga kushuthi ngobusuku banamhlanje kusasa bezoyolobola. Ithi yaba nephupho kushuthi nje uyabona manizoyolobola kusuke kufana nomcimbi manisuke nizoyolobola futhi nizoqeda ngalelo langa ngoba kusuke kuzohamba izibizo nizofike nimbese yabona nizofike kwenziwe yonke leyo nto. Ithi ke lensizwa yathilele nje ebusuku ekseni bezovuka beyolobola behambise nezibizo ekhweni la. Ithi yathilele yaphupha umkhulu wayeyamazike ngoba umkhulu ushone umkhulu ushonisa ikhona isivele isihlakaniphile noma yayise umfana kodwa kushuthi yayisihlakaniphile kushona umkhulu iyamazi nje naye umkhulu ayazi babonana kakhulu. Ithi lensizwa ibe seyiphupha umkhulu nobilele nje embedeni iphupha umkhulu wayo umilight kuze kwayo uvunule kahle wayesephatha indoku shuthi ihawu nomgobo nobhok induku yayiphatha ngesandla esisodwa umkhulu waphatha ibhanqa nehawu ngapha esandleni wayesebamba intombazane yasendaweni nje eyaziyo nalensizwa yakhona empindela eyaziyo nje kushuthi endaweni nje kube njoba kubo wayo la intombazane yalapha ngaphambili weqimizi nje embala ufike kuyona. Uthi lo mkhulu wayesethi
uthi wafika wama lo mkhulu isikhathi eside la iphushini, uthi imbuka ilindele ukuthi ekhulume. Usethi kumkhulu wayo Zuzumuzi igama la uyibiza ngegama. Uthi Zuzumuzi ngikulethele nangu umakoti wakho. Umkhulu uphethele ubambele ingane ngesandla naye imile ivunule nayo. Uthi ngikulethele nangu umakoti wakho. Uthi lensizwa mangiyibuka le ngane ngoba usibani bani. Ingane yasendaweni nje le yakubuka sibani bani. Uthi wayesethi umkhulu wathi mayethi umkhulu ngikulethele nangu umakoti. Ithi lensizwa khona ephusheni yabe sisukume emva kwesikhathi kade samangela ukuthi hawu umakoti usibu lo muntu ngoba ngiyamazi. Uthi yabe sigiya yagiya phuma phandle egcekeni yagiya yaphuma endlini yagiya. Ithi yathi mayigiya la egcekeni kwase kuphuma nogogo, yabona sekunogogo nje abaningi egcekeni sekukikizwa naye umkhulu waphuma wagiya phandle. Wagiya nomkhulu wagiya. Ithi yayisiphaphama lensizwa. Ithi yaphaphama nje impela isithe ukujuluka. Uthi ngase ngiyibuza ukuthi hawu leli iphupho likanjani. Uthi athuleke avuke nje bese kuba ukuthi uthi hayi shuthi ngiphushisa ukuthi vele ngiyolobola, yabona. Shuthi njoba umkhulu evela nje ethi nangu makoti shuthi ngoba ngiyolobola, yabo. Hayi bevukeke ekseni behambe beyolobola ekhweni layo. Hayi kufike kube kuhle kwenziwe konke bebuye ke bebuye sebebuye ekhaya. Ingaxoxeli umuntu ngaleli iphupho nobabwayo nomama ingabatsheni nje. Nabanye kabakhongi nabakho ingatsheli umuntu nje ngaleli iphupho ngoba kwaba into nje ukuthi ngiphuphile. Yayitshela ukuthi naye shuthi ngiphuphisa ukuthi ngoba vele ngiyolobola. Ithi ke lensizwa uma kade echazela ubabwayo ukuthi yabane in fact yayimxoxela nje. Usethi ubabwayo hayi mhlambe kwakuyiphupho nje leli ngoba wawukade uyolobola vele. So angiboni ukuthi ngaba nephupho, I mean ngaba nemeaning ekhona echaza something different from kulokho esikwazi. Then that was 2015. Then kuthe ngo-2016 ngabo June lensizwa yayizosinelwa ngomhla ka-24 September 2016. Kwase kuthi ngoJune washona ubabwayo. Shona nje ubabwayo naye ilungiselela umshado wayo. Washona ubabwayo bamfihla ubabwayo. So kwaphoqa ukuthi ke vele udwendwe phela lihleli. Futhi phela kwakusasela inyanga. Uthi ithi lensizwa sempindela kwathi emva kokuthi ubaba wayeseshonile kungakenziwa ngisho kungakenziwa lutho nje likababwayo. Kungakenziwa ngisho inhlambuluko. Ithi laphinde labuya the very same iphupho eyaliphupha izovuka iyolobola. Kodwa umehluko kwase kuukuthi umuntu wayesebamba intombi kwase kuyise lo kade sanda kushona. Yaphupha kuyena ubaba osebamba intombi ngesandla, naye futhi evunulu ubabwayo evunule njengomkhulu lo wayekade imphuphile. Naye ubabwayo wafike wathi ndodana nangu makoti, njengoba kwakusho umkhulu. Ithi yaphuma lensizwa futhi yagiya igcekeni la iphusheni yagiya. Kwaphuma futhi labo ogogo ababekade bephumile bekikizela. Kwathi emva kwalapho yaphinda yaphaphama. So la seliqala ke manje ukuba serious kuyona ngoba la selibuye kwesibili. Futhi into eyenza ukuthi igcinisi thanda ungathi inokudideka kuleli iphupho kwase kubuya ubabwayo kanti iqala iphupho umkhulu wayo ngesikhathi baba besekhona. So this happens iphupho yaliphupha ngo-2015 izoyolobola. Kwase kuthi ngo-2016 after June kade kushona uyise yaphinde labuya leli iphupho sekuyise kodwa. Yabe siqala ke ixoxa nje einsizweni esebenza nazo nakubantu
abantu nje ejwayelene nabo abasondele kuyona. Ithi base betha abantu no wena kufanele kushuthi into kufanele yenzeke lo muntu lo bazama ukukhombisa abakini ukuthi lo muntu omlobolayo ozokugana ngomhla ka-24 September akuyena umuntu okufanele kugane yilo olethwa ngabazali bakho, yilo letho umkhulu wakho noletho uma wakho. Ithi lensizwa yaqala ke manje yaba nokushintsha nje emqondweni, yabona, ngoba into omuke wayitshela umuntu once umuntu wakutshela into ku-instilleka something emqondweni wakho. Ithi lensizwa yaqala nje yaba nokushintsha manje nokubuka izinto nje. So mayelo lixoxa leliphi nasemsebenzini lixoxela abantu bethi abantu umuntu okufanele akugane yilo umlethelwa ngabazali bakho. Kusho ukuthi ulobola umuntu orong. Kodwa ngabanye bakhona ababethi no ayiphupho nje, it's just a dream. Ithi lensizwa kuthe kusuka ngelinye ilanga isekhaya kushuthi njoba uyisashona ngabo June kwakusela uJuly, August, September, kushuthi kwakusela inyanga ezimbili ukuthi igane ngoba yona yayilobole yaqeda ngonyaka odlule ngo-2015. Uthi wayeseqala ke manje naye esebuyela umqondo ukuthi ake ngicinge lengane ukuthi iphi lengane abalokhu bengilethela yona. Yabona ke mawusuka umuntu nje ubhuti omdala endaweni, ingane ezincane ugcina ungazazi ukuthi ikuphi ngoba uhlala esilungwini wena uthola ukuthi usemsebenzini nombuyile, awukwazi ukubona izingane zalapha ya, awukwazi ugcina ungayibonanga. Uthi ngathi mangibuya sengibuza nje nasendaweni ngakithi ukuthi hawu lengane yakwasibani baniphi, kwathiwa iseThekwini yafunda. In fact ayisahlali la, isihlala eThekwini vele. Hawu isihlala eThekwini naye yafunda. Uthi ngavele ngafuna inamba yayo. Uthi ngacinga inamba yayo banginikeza abantu ngayifonela. Iyangazi vele kodwa ngimdala nje kunayo ngiphambili. Uthi lo mfoke wasempindela wathi kuyona lengane ngifuna ukuxoxa nawe khona into ebalekile ngifuna ukuyixoxa. Wahamba wazofika eThekwini, wafika wakhuluma nayo, yaqale yangamthatha nje serious. Kushuthi yayitshena ukuthi khona into enye azoyixoxa usadlala kuloko. Kwathi my insister yagcina yathi intombazane kanti uqinisile yini? Wathi yangiqinisile. Yona lengane ngenxa ukuthi ayisahlala yayitshena ukuthi usesinelwe lo mfo. Ngokuzwa nje yabo ukuthi awusibani bantu swalobola, yabona, yona yayitshena useganiwe. Yayisithi no wena uganiwe nje ade wagana wena kade ngeze ukuthiwa wahamba walobola waqeda yonke into ekhweni lakho. So uswagana. Ethi yena hayi no angagana ngizogana ngomhla ka-24 September. Baxoxa nje nalengane wayikhiphela kwenye indawo nje eThekwini ngoba wahamba wazofika la ihlala khona. Uthi mase bexoxile nayo banikana baxoxa nakho, sebexoxa na WhatsApp nje, sebexoxa nama thumelela nama messages. Uthi lo mfo wayese ehamba ke seyiyele emsebenzini. Kwase kuba ukuxhumana kwakhe kanjana nalentombazana. Eseyifonela ntambama eyitshena ukuthi hayibo ngiqinisile njalo ngaleli phupho enginalo. Uthi naye wezwa nje seyithanda lentombazana. Wagcina sekhohlwa na ukufonela intombi lezo mgana. Uthi one day besithi lentombazana ngoba wayeqina eyifonela namhlanje base befonelana nje on daily basis. Uthi ke lo mfo wathi ngelinye ilanga ekhuluma nayo lengane yavele yathi mawukuthi uqinisile ukuthi ufuna mina noma ukuthi mina abakini bangikhombisa mina, ngicela ukuthi umise ukusinelwa kwakho nje ukuthi uzosinelwa ngo-24 September. Umise ukusinelwa kwakho shothi ukugana umshado umise ungabusaqhubeka. Uthi ke naye lo mfo ngenxa ukuthi khona into yayisimthathi la ngayazi wawumisa umshado. Wafonela ingodosi yakhe umama wengane lezi ezimbili. Wafonela umama wengane wamtshela ukuthi yazini khona into engifuna siyixoxe. Asingicela sihlangane khona into engifuna siyixoxe. Bahlangana wayitshela ingodosi ukuthi
yazi ngicela sithi ukumisa umshado njoba umhla ka24 September ngicela ke sithi ukumisa. Yaxakeka intombazana ukuthi umama wengane ukuthi yini kwenze njani. Wathi hayi ngicela sithi ukumisa nje kodwa ungabi ngo-September 24 mhlambe sibone noma ngonyaka ozayo. So wafuna izathu kwesifazana ukuthi yini indaba yangamtshena lensizwa kanti vele mayise enakusisa usiyabona ukuthi off late usibanibana akasangifoneli nje njalo uyabona nokungibona nje akusekho kuyena. Kodwa ke le ntombazana ibitshela ukuthi phela ubhizi ngamalungiselelo omshado. Umama wengane bayitshela ukuthi lensizwa yasempindele ibhizi ngamalungiselelo omshado kanti no. Isibhizi nalengane efunda eThekwini ayikhonjiswe ephusheni. Uthi ke lo mfo ayi kushuthi umama wengane awuhosha umoya wokuthi kunentombi engathi sifuna ukulotsholwa nani avela amshiye phansi ke behlukane nomama wengane. Uthi makushaya umhla ka24 September kungenzeki lutho ungabikho umshado ebese eyitshela le ntombi efunda eThekwini ukuthi uyabona ukuthi angigangi bangisagana kushuthi umshado awusekho ngoba kufanele ngiganwe wena. Base beqala lapho ke kwangathi basondelana. Uthi ke lo mfo kwase kuba uyena osekhokhela le ntombi ezifundweni eseyithengela impahla zokugqoka ayithengela ngisho amafoni eyithengela amafoni abizayo nani njoba yena wayengafundile nje phela kwakulula ukuthi yonke into eyenzakalayo uyizwa ngayo intokazi le. Uthi kushuthi baqala ukuthandana ngo2016 nalentokazi ngoba kwathi mayingasasinelwa yayisiyikholwa ukuthi ngempela kushuthi uqinisile nasemakhaya yathi mayifoni intokazi le emakhaya ukuthi awusibanibani akasinelwanga yindaba kwathiwa hayi ngathi usoyiyekile intombi kodwa nje ngathi seyiyekile umama wengane. So yakholwa ke le ntombi yayisiyavuma ukuthi bathandana from 2016 October lapho bevumelana till 2019 lensizwa yasempindele ithandana nalentokazi le ekade ifunda ngoba yagcina iqedile. Uthi walala nayo kanye ngoba after ukuyithengela izinto esengasamshadanga umama wengane after ukuyithengela izinto yabisi khona istage la khona lentokazi yacela khona 20,000 ukuthi eyikhokhele esikoleni. Vele ke yayi-owish isikole wayikhokhela lo mfo wayenzela nje into eziningi kodwa walala kanye nayo ngoba ubethi noma eyikhiphile beyolala samhwe yayifikilale nje bengenzi lutho ingafuni ukuthi izayithinte. Hayi ukuthi ingafuni lokho khona lokungafuni uthi ngangibona ukuthi ayifuni lokuthi ngithinte ngoba ingafuni kwayona ingafuni kwamina. Uthi kodwa ekseni masihamba iyayifuna imali. Ekseni nje masihamba iyayifuna vele ke ngangizoyinika imali ngiyayinika nje makade sibonene. Nanokuthi enye into eyayenza ukuthi le ntombazana ivume kalula ukuthi mayithi ucela ukuyikhipha ivume ukuthi kusasa ekseni iyazi ukuthi izohamba nemali kuyena. Ngesikhathi elale nayo uthi ingoba wafonela usisi wayo omdala ngoba phela wayesaziwa nakubuwa intombazane le. Wafonela usisi wayo omdala wathi yazi lo muntu lo uyangixaka njoba lokhu sathandana nje from 2016 2017 2018 manje akafuni kube khona esikwenzayo. Wathetha kusisi wayo wathetha isingane wathi wena phela lo muntu umkhwenyana wakho manje sevelile nala ekhaya sesiyamazi nani futhi uyabona nje indlela enathandana ngayo yini yenza ukuthi ungalali naye. Balala kanye ngalelo langa balala kanye. So from 2016 to 2019 lensizwa yasempindele ithandana nalentokazi yalala nayo kanye. Ngo2019 wathi mayiphinda lo mfo efonela usisi wayo enzela ukuthi usisi athethise intombi. Wathi mayithethisa intombi usisi ethethisa ingane yakho bencane yathi lengane hey mawukuthi sisi ufuna lo ukuzolala naye woza kugibela wena uze la uzolala naye la.
lapha abona uthi ila abona khona ukuthi kahle kahle lento ayenza la ayikho. After lapho wabe seyiye close to 200,000 imali athi wayispenda kule ntokazi. Uthi ke yena enye into yayimshaya lokuthi akafundile. So uma ungafundile uthandana nomuntu ofundile uyayibona sengathi imali yenza ukuthi nibe kwi level eyo, you are trying to match the standard. So uthi that is why wayispenda kangaka. Emva kokuthi esebona lento ayikho, lentokazi nje idla imali kuphela yena ayikho nje, futhi uyabona futhi ukuthi inayo umuntu ejola naye. Uyabona ukuthi inayo umuntu ejola naye. Wagcina ke behlukeneke nalengane. Mayezama indlela yokubuyela kumama wengane ayisekho indlela yokubuyela kumama wengane, ngoba uthi wabona ukuthi yabona umama wengane la ngamali lubala. He was deceived by leliya phupho leliya. So ngathi mangiliposta lolu daba, zikhona ezinye insizwe zangithinta eceleni. Nama comments lukhona lapha epage ni Msebenzi Media SA. You can go and check. Uzolibona and read the comments. Ngoba akuwona wonke amaphupho asuke ethi mayivela kuthina ngaleyo ndlela asuke echaza lento asuke evele ngayo. Akuwona wonke amaphupho anjalo. Noma iphupho lingaba clear kanjani, noma lingaba clear lingakudidi, kodwa lisuke lingasho ukuthi lisho leyo nto leyo. Well ke mina istance sami emaphusheni ngicabanga ukuthi sesakukhuluma kakhulu la ku Transformation Live. Kodwa ke ngiselapho kunenye into thina abantu besilisa siyenzayo yokuthanda umuntu wesifazane. Yabona khona indlela yokuthanda umuntu wesifazane uzumsabe. Umthanda umuntu wesifazane ngeke ngabhala olunye udaba lwensizwa kwaNongoma esiphambanweni ise hostela kwaMashu. Nayo yaye kumama wengane yathandana nenye intombazane lapha hostel yagcina sihlala nayo. Ithi lensizwa ibithi mayisemsebenzini kushuthi yathandana nje nosisi khona esicemeni lapha ehostela. Bayazi abaningi lapha hostela kwaMashu igceme khona obhuqwini einkawini number 3 phezulu lapha ihlala lapho ngase number 3. Ithi yeshela nje intombi yagcina sihlala nayo. Uthi manje mayichaza lo mfo uthi indlela beyithanda ngayo lento bathandane nayo last year. So bayithandana nayo December last year. Wayengayile ekhaya kanti naye ayile ekhaya. Uyabona ke maku December hostel abantu bayancipha bebancane. Uvela lokhu uhlangana bengijwayele nami ungayi ngo December emakhaya ngisahlala hostel. Uthola ukuthi siyatoha ngama holiday ka December size siye ngomhla ka 1 January. So baba bancane abathe hostela ulokhu uhlangana nabantu ababodwa. Uhlangana nabantu ababodwa uyenyungu uyaphezulu eSulabasha, uyenyungu uyobhuqwini, uyeDafrod, uyeThembalihle, ulokhu uhlangana nje nabantu ababaningi ngoba abantu basuke besemakhaya. Naye ke lo mfo kaSibiya wahlangana nawo kanjalo lentokazi kwasho ukuthi yakhona la isicemeni ahlala kusona, wagcina sehlala naye. Uthi ubethi mayisemsebenzini mayamfone eyishiye endlini, ngikhuluma ngentombi ayishiye endlini. Uthi ubethi mayisemsebenzini ayifonele kuze kucishe kuse, ngoba ube nokuthi nje uthi mayamfonela mhlambe ngabo 10 isithi hayi isiyalala usebenze kahle sengiyalala mina. Uthi evele ebone sengathi kuseni ngeke ayifice mayisebuye emsebenzini, uthi avele eqe emsebenzini aye kuyona. Ubese nokweqa nje mayisebenza ebusuku bese nokweqa, emini ke bengeqeki. Uthi wayithanda kakhulu le ntokazi wazi wakhohlwa ngisho umama wengane emakhaya. Imali yeingane ayiseyifaka wagcina sefakela ingane yakwamaphumulo le ntokazi. Uthi wagcina sefakela ingane yale ntombi. Njalo mayiholile engasayifaki imali eseyiqisa ngapha emakhaya umama wengane. Kule nyanga engayifaki ezeyifake ngale yanyanga. Uthi umfo kaSibiya wathi ebuye emsebenzini ngelinye ilanga wayifica inama love bite intokazi amasha nje abonakalayo. Uthi wesaba ngisho ukuyibuza ukuthi yini le.
ngendlela ayithanda ngayo uthi ngabona sengathi ngizothi ngiyayibuza bese iyangibalekela bese iyangani noma indlela ayesaba ngayo kodwa incane kunayo. That is the very, I mean, i-weakness yethu thina abantu besilisa leyo. We have a lot of them, lot of stories about abantu abakwi relationships akanjalo. We receive a lot of stories afana nalawo usuku nosuku. Kodwa ke okubaluleke kakhulu kule ndaba ile ndaba yephupho. So kumele siqaphele kakhulu. Ngake ngakhuluma nje nomunye umfowethu osilandelayo la ku transformation. Silandela kakhulu. Naye wayenephupho nje engichazela ngelinye iphupho kodwa ngeke lichazela ngoba some of you bazoba offended ngalo kodwa wayengichazela nje ngamanye amaphupho. Abanye ke la ku transformation life we have become a very big family ngalezi indaba nje. We have a lot of people abafonayo even from overseas. Kukhona ngisho insizwa zaseZimbabwe la bengikhuluma nensizwa yaseZimbabwe sibonga sayo ngiyahluleka ukusibiza. Sikhulume kakhulu iyasizwa ukuthi isiZulu kodwa ihlale kakhulu eMpumalanga. Bayithanda kakhulu even Zimbabwe, Mozambique, Swaziland. We have a lot of followers there. We appreciate even on neighboring countries nje sinabantu abaningi abasilandelayo even from overseas kodwa ke aba overseas laba basuke bekade abala eSouth Africa abasuke bephesheya kakhulu okuyibona abasizwa isiZulu. So we have a lot of follow. Mina ke bangazi abantu I'm a Pan-Africanist. Insizwe eqhamuka eZimbabwe is my brother. Insizwe eqhamuka eNigeria is my brother. Wase Mozambique you are my brother. Lesotho you are my brother. Angikhulumi ke ngabako Limpopo, those are my own brothers. So siyabonga kakhulu, we appreciate support here. Thank you.